Yodibana kwimpucuzeko madoda. Hayi kunjalo nje bafowethu. Ubami impela kwimpucuzeko. Hayi kunjalo. Bafowethu umthwalo usobhokweni bayebesho njalo. Ngomhla ka 30 kuJuly sizobe si live thina lapha. Sizobe si live. Sizobe sidlala live kwimpucuzeko. Hayi impela kuzobe kunzima kakhulu. Abantu abaphuthume bafowethu bethenga amathikithi ayatholakala. Bezoseka umcimbi omkhulukazi. Kufana neWorld Cup ke niyazi nani ukuthi uma ngabe sekuyilezi ikhathi so sekonakele kakhulu. Kungani nifake live wedwa wathi igroup ohamba nayo ya kwi-Patrick Akezwa yipi lo group? Ngikhuluma ngayipi group manje? Igroup khona igroup nje ontanga yeni lapha abaqishiswe lapha ku-Patrick. Mhlambe bona babona ukuthi bangontanga yethu kanti lutho. Ontanga yethu mina angiboni ukuthi basekhona. Ngolo nje akisho ukuthi siyobona ngalelo langa la uzohlukanisa khona ukuthi bakhona lo ntanga yethu.